Mangifika ngisebenza nangasekhaya ayiqale lento lena. Phela ngithi phela lento isebenza ngokulala. Sure. Awu sengifuna ngilale manje nabakhwenyana bodadewethu. Sengiyayibona lento ifuna ukuthi ngilale nabantu abashadile, ifuna iziqumama lezi ezishadile impela lezi zemali. Yezwa. Ifuna lezi eziqumama nje. Awu idle ekhaya ke manje. Anginandaba nokuthi ngilalile nomkhwenyana kadadewethu kawu3 noma kangaki. Makufanele ngilale naye nje. Fanele ngilale naye. Hayibo, into isiyangihlupha ke manje bhuti. Angisazi bhuti, awu ngaze ngakhathazeka. Awu Jesu. Wow, mana ngesikhathi uqala sis. Yayingakhethi la noba. Lento lena nkathi ngiyithatha nje, ngangiyithatha ngingazi nokuthi ngizolala nabantu abakanjani. Yayichuzela yona ngalo suku. Yayichuzela. Ngithe mase ngifika ngasekhaya, sengisebenza ngasekhaya. Ngithi shuthi mina into engiyibuka ishintsha umoya ngoba ngangisebenzela esilungwini. Yayiza umoya wolwandle. Ngangilala nje. O taxi driver ngoba ngangidayisela nabo, ngangilala nabo nje. Ngase ngukudla kwabo nje. Manje awunamahloni ukuthi baxoxa about taxi driver ukuthi nami buya lapha ayengakhathazi le nto. Bhuti uyabona mawusenza lento lena ngoba usuke ufuna lento oyifunayo. Kungena imali. Nginandaba nomuntu ngoba phela lento le ayithathiwe uyayishiya idla ishiye ngigeze ngiphindele komunye. Anginandaba nokuthi ngifike nakuwena bhuti ngafika ngifika uyidle uyishiye. Hayi mina ngi right hayi. Oh. Alright, nina bekashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva. Nina bendlondle no Phapha ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Igama lami njengoba sengasho King Sicaka ngwakaluqa kaza kwethu uthande support. Ngiyathanda kakhulu ukuthi ningithanda ngale ningithanda ngami. Nami nginithanda ibhadi. Qhubeka ke uthande uhlelo, uthande i-channel yonke ngokusubscribe, ulike, comment. Ukhule nje nabakhulayo. Asike nohlelweni ke esize ngalo la sithi khona izibande ezama Africa. Sixoxa nabantu ke ngendaba yezithwalo siza ukuthi ibambene iphi la ibambene khona ngoba kumnandi kusayiwale sekuyabuya manje sekukhona izinkinga sis sawubona. Yebo sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila mntaka ma unjani? Ngiyaphila. Yani ukuthi yabona nje indlela une energy ngayo ngiyakubona ukuthi ayisihamba nawe. Hey ubani lo? Hayi lo khuluma nayo no intabeni zele koJozini. Ngane yakwethu. Hey bhuti. Inkinga zakho eningi kusho ngo abaningi. Hey. Yini kwenze njani? Hey kube kuya ngami nje bhuti angazi ngabe ngenza kanjani. Hey unokwethemba njengoba ningibona nje ngunokwethemba ngihlala le eJozini njengoba ngihlala eJozini into engenza ukuthi nje ngize la ekhaya bhuti ngifuna ukuzokuxoxela nje inkinga zami ezangehlelayo. Okay ngilalela mina. Futhi mina bhuti nje sasikhule ekhaya khona nje la eJozini masikhule ekhaya singamantombazana so 5 ekhaya. Yeah. Ake asinayeke nje ubhuti nje uma beyinzala abantu nje impela kodwa nje wazi vedana wathi nje qo ngesichotho samantombazana. Mayi babo. Hayi mase qeda lapho kuma hayi cha safunda Nkosi yami saphumelela ke kulo nje besikhula kahle ke ekhaya ngifuna ukuqamba amanga kodwa phela ke hayi ukuthi besizigwili bhuti hayi besikhula nje. Yes. Hayi ke baphumelela kosiswa mina ke number 3. Okay. Nibangani? Siba u5. Ngisho phela ngathi umama beshaya nje isichotho seintombi. Siba u5 mina number 3. Okay. Hayi safunda saqeda ke kwase kufika phela ukuthi mase siqedile ke sebefikile ibangeni le10 saphasa shema hawu cha samjabulisa umzali saphasa. Hayi ke into esiyenzeka ke bhuti ke hayi wasebenza udadewethu oqala wasebenza nowesibili wasebenza nalomunye wasebenza nalomncane wamagcina kwesigcino ngci. Ukumina kuhlangani nezingane zakomakhelwane ziyaphumelela ngapha nangapha. Hayibo kanti mina kwenzakalani? Ubambe. Hayi ngisuke ke ngiye eMathekwini ngiyofuna amatohwana hayi ngifike ngisebenza eThekwini ngafika ngathi mangiqala nje ngaqala ukusebenza erenki ngisebenza kumuntu bhuti engiholela u50 ngosuku ngime ngisukele ekuseni ngo6. Hayi ngahlangana nomunye usisi ngamxoxela uthi hayibo sisi thina la ekhaya thina ekhaya nje baphumelele bonke mina nje hayi njengoba ungibona ngidlala lo sisi ngifundile ngino matric ngisho nase college ngaya bathi hayibo yindaba pho kwenzakalani ngithi hayi sengihlulekile yonke into wathi hayi
kukhona mina umuntu engimaziyo Yeah. uzokwenzela nje one. Hayi bo wenze njani? Wathi hayi kuleka sisi. Ngiyakuthatha nje ngikubeke. Ngithi mina hayibo phela amasento okumkhokhela. Wathi hayi ngizokunika isitathi samasento okumkhokhela. Hayi. Azwa nomusa abona uyathakatha. Hayibo wangisa usisi. Hayi. Safike saqala ke ngaya kulomuntu ke wangisa kuyena usisi mangifika kulomuntu lona saqala ke wangenzela izinto. Hayi. Ngiyakutshela bhuti. Angithi ngitshela ukuthi mina ngikhula nezintombi. Sure. Ngikutshelile ukuthi ekhaya lami mangibuya emakhaya babuya bephethe nezokumakhelwane phela izingane zi right. Yeah. Hayi noma nkosami kwase kuphoqeleke ukuthi angifakele noma amasentshana ukuthi awu ngidlule phela edrobheni ejozini mangifika ekhaya kubonakala uplastic ukuthi awu ubuyile phela undodakazi. Umama nje ukuseka ukuthi akunikeze imali ukuze nawe ungene no plastic njengabanye. Njengabanye phela ukuthi nami ngiphela ngisuke esilungwini. Okay, qhubeka. Ngoba phela indawo yangakithi semakhaya uma uhambile usuye emadolobheni kuthiwa usuke esilungwini. Hayi ke mase ke mina ngibona ukuthi hayi cha nami sengikhathazekile ke ilento le ngikhathazekile nezingane zakomzala ziyangibona ukuthi ngikhathazekile nami ngifuna amandla ukugqama phela nami ngiyayifuna impilo eright hayi usisa ngiyalela hayi as much as uma cover but kukhona kwena ukuthi le ndayivele kwena ngiyashayeka nami ngiyafuna ukusebenzela ikhaya kanti babe ngifundiselani labazali hayi sasuka lapho ke hayi usisi wangihambisa bhuti hayi manje sengihambisa wafike kwaqala kwathiwa hayi uzothatha lento ke ngayithatha lento kuthiwa kuyaphileka webhuti yo yazi yangikhathaza into yini manje yo bhuti kuthi angithwala izandla ekhanda lento lena ngangingenayo inkinga mina kwakuthiwa mina ngizolala sex ngizolala ngesex okay hayi anginankinga mina nesex bhuti ngayenza isex ngumuntu wesifazane vele awunankinga nesex anginankinga nesex ngumuntu wesifazane nje hawu kulungile qhubeka ngimuntu wesifazane ngizobanika nje ikhekhe ngithi nali ikhekhe okay hayi ke kwathiwa ngizolala manje lento isengixakile bhuti hayi ngithe mangithathile lento ayizaqala zangihambela kahle izinto ngithe mina ngithi ngisebenza erank ngisebenza itafula lomuntu hayi ngavulela ami itafula bhuti yonke into ibisihamba kanje udayisana lapha etafuleni ngidayisa ukudla ngidayisela drive ukudla ngosinyama ngenza chicken duster bhuti yonke into bese kwaziwa nje mana ke ngibuyela kancane emuva ukuze ngiunderstand ngiyayithanda lezi uma uyixoxo ibuyezi yeko kuthiwe into yakhe izo operator ngokulala yebo njani ulala nabantu abanjani phela akangichazelanga ukuthi mina ngizolala nabantu abanjani okay just ukulala kuthiwa ngizolala kanti boyfriend or noma hayi angizukuba neboyfriend mina kudingeke ukuthi ngibe neboyfriend okay qhubeka mina okwami nje ukuthi ngifike ngishaye ngidlule ngishaye ngidlule okay hayi umfana uzoba umshaye wesinqa hayibo ngiyakutshela phela ngathi ngiyakutshela sengusisi odlala ngekhekhe okay ngiyakutshela hayi ke mase ke kufika ke laphana ke into ke isiyenze njani manje siyangisebenzela ke manje ngiyasebenza manje ngiyakhuphuka hayi ngavula irenki yokuqala angabona ukuthi isiza kancane ngabona ukuthi akwengibuyele ngasekhaya hayi nangasekhaya phela bayabona hayi sengiyahlonishwa nasendaweni ngiyabonakala phela manje hayibo umntama sibanibani yambona yini sengikhuphukile bhuti hayibo hayi ke mangifika ngasekhaya ngifike ngisebenze mangifika ngisebenza nangasekhaya ayiqale lento lena phela ngithi phela lento isebenza ngokulala sure awu sengifuna ngilale manje nabakhwenyana bodadewethu sengiyayibona lento ifuna ukuthi ngilale nabantu abashadile ifuna iziqhumama lezi ezishadile impela lezi zemali yezwa ifuna lezi eziqhumama nje awu idle ekhaya ke manje akunandaba nokuthi ngilalile nomkhwenyana kadadewethu kawu3 noma kangaki makufanele ngilale naye nje fanele ngilale naye hayibo into isiyangihlupha ke manje bhuti angisazi bhuti awu ngaze ngakhathazeka awu Jesu wow mana ngesikhathi uqala sis yayingakhethi la noba lento lena nkathi ngiyithatha nje ngangiyithatha ngingazi nokuthi ngizolala nabantu abakanjani yayichuzela yona ngalolo suku yayichuzela ngithe mase ngifika ngasekhaya sengisebenza ngasekhaya ngithi shuthi mina into engiyibuka ishintsha umoya ngoba
ngangisebenzela esilungwini yayiza umoya wolwandle ngangilala nje o-taxi driver ngoba ngangidayisela nabo ngangilala nabo nje ngase ngukudla kwabo nje manje awunamahloni ukuthi baxoxa ama-taxi driver ukuthi nami buya lapha engakukhathazi leyo nto bhuti uyabona uma usenza lento lena ngoba usuke ufuna lento oyifunayo kungena imali nginandaba nomuntu ngoba phela lento le ayithathiwe uyayishiya idla ishiye ngigeze ngiphindele komunye anginandaba nokuthi ngifike nakubona bhuti ngafika ngifika uyidle uyishiye hayi mina ngiright hayi ngathi ngempela hayi ase ngizule ngiqale phansi so ngibuka lento ye-trauma ngoba i-trauma kimi lento ongixoxela yona but ngibona nokhululekile nje lento ayidemejanga mhlambe ekutheni mawucabanga uyibone sewumuntu engazi ukuthi uyinikela kuyona yonke Bhuti hayi ngoba ngikhululekile ngoba ngibona ngikhuluma nawe damo ngikhuluma nawe bhuti ilamhla simpe ngathi ngiyakhululeka yes angikhululekile bhuti njengamanje umndeni wami uhlukene phakathi sure uma wami akasekho emhlabeni umuntu ebengisupporta ngayo yonke indlela akasekho emhlabeni odadewethu bayishila imendo yabo ngenxa yami mina fanele ngilale namadoda abo angisekho nje ngisho makhelwane kodwa ibafuna abangomakhelwane ngisho makhelwane mangiqhamuka kuthiwa yayifihla angayi ubaba kaMpilo ngalapho angayi nje ubaba kaMpilo ngoba hayi uyamazi ayisekunzima bhuti kunzima manje labo dadewenu obukade ukhula nabo nithandana nizwana kuyiyona into yefamily sebe izitha zakho nxa ukuthi nje wona vele waphenduka nje umdedelo yakhekhe esikhaleni awu bhuti sekunzima nakumina nami ngiyayisola manje ngiyafisa ukuthi ngiphume kulento angazi nokuthi ngizophuma kanjani kunzima nakumina odadewethu uma akasikhulisanga kanjena angazi ingenxa ukuthi nami ngangifisa ukuthi ngisebenzele umndeni wami ngase ngikhathele ukubona uma angifakela imali ukuthi mina uma wayengasebenzi intetheni futhi wayesehola nempesheni lapho yona leyo mali yempesheni budis 2000 kulo 2000 thola ukuthi uma uzothatha u1.5 ethi mina angigibele ngiphinde ngifake ngiphathe igrosa ngiphathele bona ekhaya ngoba manje ulwela lento ukuthi nikwazi ukulingana ngamandla nodadweni bengahlekise ngawo yebo bhuti ilonto nje yangihlukumeza manje mntakamajela mina mase kufika isikhathi sokuthwala awusafikela nanalusizo umade lokho eliprovide ukuthi engaphoxeka wayihlupha nje uqala uunderstand kahle lento okuthwala ukuthi ihambe ifike noma wena wathi ngenhlupheko wathi galakaqa hayi bhuti ngeke ngize ngikuqambela amanga ukuthi ngayihlupha bhuti mina ngavedane nje kwathiwa nje lento le izokusiza ilethe imali yenze yonke into ngangibukelela isimo sikama ukuthi ngendlela angicabangela ngayo nangendlela angikhulise ngayo uyabona ukuthi mina ngisele ngedwa abanye bayaqhubeka impilo zabo ziyaphumelela abanye bashadile kuhle nje zonke izinto basebenza kumile kimi ngacabanga ukuthi hayi ngeke umzali ngeke uma ngaleso sikhathi leso ngase ngibona ukuthi ngoba nesifo senhliziyo ngiyacabanga ukuthi samqaliswa yileyo nto leyo ucabanga nje ukucabanga ukuthi umntanami kanti kumephi kumntanami nami ngangimcabangela indlela lula ngeze ngumntanami izandla zamshiya nje na yini inkinga yebo ilonto leyo angazi ke babukeli beBlack Live TV noma mhlawumbe niyacosha nodaba likaSisi as much as ebonakala nomdlandla mayelikhuluma kodwa lo daba lona olivele ligcina selithusa ngoba angicabangi khona umuntu wesifazana ongathi mayekhula nithi mina mase ngimdala ngifuna ukulala noma umuntu wesilisa kodwa ngenxa yenhlupheko egcina sekuhlohle kuthena ubona ngathi ama options maningi ugcina usudecide ukwenza izinqumo okungezona ezikahle nje ukuthwala iyona nto ke embeka la mbeka khona njengamanje uyakhala ukuthi ke asenabudlelwane nawosisi bakhe ngenxa ukuthi wabaqeda osibari bakhe ebanikeza into udedengu sinoma kanjani maye engifuna ukuthola sisi ngesikhathi siyimuva lento yakosibari bakho sulala nabo ayisayekeki usengathi ngalokho ugadle endaweni yodwa akusekho ukuthi mhlawumbe uthola abanye abantu ke nje ngoba usubona phela niyaxabana nodadewenu hayi bhuti ayifuni yabona nje kushuthi lento lena ifuna ukusebenza ekhaya igadle ekhaya ngoba ithatha ngisho ingane zako-aunt zo-aunt abakhwenyana bey'ngane zo-aunt uzubona ukuthi igadle ekhaya ihliphiza nje umndeni lento ngendlela yenza ngayo ingihliphizela nje umndeni
ayifuni yabo ngisho ngaqhamuka umuntu njengamanje ibhungu uswala kahlala insizwa lithi awu dudlu ntombi awuyingeni hayi angingena ngibafuni angizwa nhlobo kodwa mangase kuqhamuka udadewethu nesoka lakhe laphana lento ngathi nje hamba kuyena hamba kuyena hamba kuyena hayi ngeke izingane zodadewenu ophacana sekhulene namasoka maziphephile zona ayi angiboni bhuti ngike ngahalela kwebhobhodlwana okuncane ebokuqhamuka nengane kasisi lapha ngicabanga la bhobhodlwana cansi bekuno 17 years ngakubona ukuthi hayibo qinaqinile lo hayi kuqinaqinile futhi hayi kungagijima sigijime nje hayi futhi kungangilokhuza kahle yo hayi ngiyafisa ukuphuma kulento ngicela ningisize usuke wazama ke kodwa ke kube laphi bathini makhuluma nabo ngale ngike ngaya komunye lo uthe ena kufanele ngiqale ngikhuluma iqiniso ukuthi ngenzani kwenzakalani bafuna iqiniso ebhuti kunzima ukukhuluma iqiniso emndenini kunzima yesi ngayenza lento ngingedwa nabangani sihlohlene nomngani ethi uyangisiza nami ngoba ngithi ngifuna ukusizakala kodwa manje awu kwaze kwanzima awu kwaze kwanzima hey nina bendlondle nophapha ekhanda nina benkashana kaMenzi nina bakaMesuzulu kaZolithini niyayizwa ke insumansumana sibhekana nayo usuku nosuku izinto nje zonke ke esithi masiyikhuluma hlangothi zonke ze country sikhuluma nabantu abanye ke bakholwa abanye bengakholwa kusasa bese kuba ngazi ukuthi sisengemithi kanti zifikela thina siyithule lathi ubone besithule singasho lutho sebebuyile ke abantu bayasixoxela thamela ke siza umbono wakho ukuthi wena mawucabanga ilawunywa kanjani into kanje wakwayizwa into kanje yenziwa kanjani ukuze xazululeke igama lami King Sichaka ngokaluqa lezi ke impande zama Africa sisabonene sophinde sibonane ngokulandelayo nisale kahle Is there black